ngicela nje ukuqala ukuhlonipha ukukhona kwamkhulu ngiyabingelela kakhulu baba uShabalala ngiyabingelela kakhulu ngijabula ukubona uSibisi ushiye indiza kufanele ngitshele nje ukuthi umkhulu ngizokutshela athi uzokuceba ukuthi ushiye indiza uSibisi kufanele ngabe nginayo la baba Bishop Benjamin Dube ngiyabingelela baba Mandla Shabalala Bishop ngiyabingelela ukhulu bonke ngiyabingelela bazalwane tata nomama ngiyabingelela ubaba uZulu wenza iphutha elenziwa abantu abaningi lokucabanga ukuthi sabangani umzimba wami uyathusa uma ubona uvela ungicabanga ukuthi nami ngingangubaba uNowashi ngelinye ilanga sake sayemncwabeni nobaba Archbishop ubaba uSibisi sasihleze eduze uMC wabiza uArchbishop uSibisi wakhomba mina ukuthi akabe nezwi ngasukuma ngashumayela wasala kanjalo so lento yokuphanjaniswa nokuthi ngilingana nabo sengijwayele bazalwane utata akalingani nami futhi akasoze alingana nami ngiyamhlonipha kakhulu nasekhaya ngihamba noma mncane bahlezi bethu umngani wakho ubaba uNowashi yena ubaba umngani wami ubaba uZulu ukukhuluma indaba kade ngiworkshop indlela yakho ukuthi ngayikhulumi mase ngifikile la baba uNowashi ngiyabonga. Only thing I just want to say all the way from Durban is to come and say to you thank you so much Dad. Ngabe angiyena lo wandile nguyena kuba kuwena indaba yami nobaba uNowashi it's so personal futhi mhlambe nanoma ngikhuluma manje ngingangangizwa nina nonke but yena uyazi ukuthi sisukaphi. I think I was 20 years old uma ngithatha ucingo lwaba kuNtshingela the late from eBurning Fire ngimbona ukuthi kade efonelana nawe sayishumayela eThekwini ngithathe le number ngiyifonele u78 and then I called it uphendule le voice ngizwe le voice iyafana nalethi wonderful God ithi iyafana ngivele ngidrop angisafunde manguSuthu afone back athi hayi khululeka khuluma. I spoke to him. Our relationship has never ceased to today. Inkinga ngiqala uma sekwenzeka iphutha la ngangifundisa khona tata njengoba ngangina 20 uAyanda she was 16 efunda ugrade 11 la ngangifundisa khona ngashesha ngaqeda esikoleni manje lengane ifuna ukuzofunda imath nami sayifunda imath kwazi kwavela nayo imath le so khulu mase sengisenkingeni kanti le mathematics leyana iwumshana kaArchbishop uSibisi uhlala kwenye indawo eNgonyameni eThekwini angazi ukuthi mina ayibo kanti umshana kaArchbishop ngithi tata fona athi ndodana uyaphela ukuthi ngiyaphela sengiyekile ukusonda ngisaconcentrate athi indaba ukuthi asixabene noSibisi khona mathematics evelile la phazamisa izinto manje athi hayi khuleka ngiyeza ngiza lapha eThekwini ngithi mina ngizele indawo eBelievers mina ngiyokhonza eBelievers ngitshela ukuthi iBelievers eseThekwini ngakiyi ngiyoyinikela khona wanqaba mkhulu wathi hayi ungangeni yeza uma ubaba uSibisi ngingakhona ngiyiresolve indaba yenu you are welcome to come eBelievers. A flyer they came to Durban ubaba uZulu uyangithusa manje ukuthi wahlala emotweni kwakuyena wakuyistarring esithi sizongena I'm 20 years old bazalwane
obaba babe nendaba nami, I don't know. Nanamhlanje ngisamangala ukuthi how come Baba uNwashi wayengithanda ngale ndlela. Mabefika bafike kwaMashu, bafikele kaSakhile, babuSakhile, uShandi. Bayihlanganisa, hayi songena kanje. Hayi. Usibisi unaso isibhamu uthi hayi no hayi. Ufundisi. Hayi sishaya imoto sisuke kwaMashu siye eMlazi. Yolanyulwa i-mathematics. Bayefika na into eyenzeka ke tata hlamba waza ngazi noma ngaxoxa la lesi story. Mayefika bepanga ngaphandle ngempela ubaba uZulu angimazi washonaphi. Sangena sesingena sobabili ngibambe ngesandla. Ejaba nje umbiza ngowawo. Yabona nje wawo uSathane nje. Singena. Masingena Bishop Benjamin. Instead of ukuthi kuthethwe icala lami. Bajabula bonke abantu bakaSibisi. Ubona celebrate. Awu sathi samangela ukuthi awu kwajabula nengane jabula nobaba uSibisi ngithi hayibo. Izothiwani ke lento bashutha naye. Azange sithethe indaba namhlanje sisazwana nobaba uSibisi. Ayiki ndafika isiwele body bafike bashutha naye. If you look at the program you'll see ubaba uSibisi ukhulumela abangani bagcina sebabangani bobabili. Ngangazi mina ukuthi manje ngasusa umuntu ekhuthaza ukukhuluma indaba ye-mathematics. Wafika manje yena wafike waba umngani nobaba uSibisi. So tata approached my whole family here. Khona no Elif uhleli lapha emuva. Elif, you can stand up. That's my second boy. Elif. Akayena ku mathematics. Now mathematics. Ofuna ukubona mathematics.